Ngumakhumalo wakaMakhathini ezweni laseGlencoe le ngasedandi mawubheke ngaseNewcastle. Njengoba ngilapha ngize emcimbini omkhulu wama-graduates la khona uNyazi kuyilona elisibusisayo. Yazi lo mcimbi usenza thina amaNazaretha sikubone ukubaluleka kokufunda. As much as umuntu engenayo imali yokufunda kodwa kumele siqhubeke njengoba manje babe sesiphe isibusiso sethemba ukuthi nemisebenzi esikuyo sizokwazi ukuthi siqhubeke sihloniphe asiphe asikhuphule siphumelele sikwazi ukukhulisa abantwana bethu esikhathini esinzima kanje la khona izinto nomnotho unyuka njalo njalo. Sine career expo la khona besiza khona izingane ukuthi zazi ukuthi njengoba ifunda ugrade 10 11 12 ngosizo lwenabasho kuyintsha okuhlelo lwentsha laleli bandla ukuthi zifike zizazi ngoba ifunda ukuthi zizofunda ziyaphi nokuthi kungenwa kanjani ema-university. Sinawo ama-university ngale mawuqhubeka nje ngale uzowabona ama-wings la khona kukhona MUT different university that side. Inabachu kusho ukuthi Nazareth Baptist Church Youth for Shembe. Inabashu ke sayiphiwa inkosi esithathu okuthiwa inyanga yezulu. Iyabona ukuthi intsha eningi manje iyaphuma esandleni. Intsha ithanda uphuzo, ithanda ukudlala, ingabahlonipha abazali. Yasithi ke bantwana abathize yabakhetha njengoba usihlalo wethu kumkhwanazi wayekhona nangaleso sikhathi nomvangela umkhize nabanye ababekhona abama veteran ayo inabashu. Yathi inkosi qoqana abantwana nibafundise umgidi, nibafundise ukufunda, nibenze behloniphe, nibafundise nenhlonipho, niba ukuthi kumnandi ngani kuba ingane yeNazaretha. So ke lenhlangano yakhula la isikhona ezingeni isikhona umhlaba wonke ngoba njalo ngoDisemba ngeviki lokuqala siba ne-national conference kuyehleleka ukuthi siyibamba kuleyo national conference sisuke sinemgidi yabantu abasha sibagqugquzela ngobuNazaretha sibafundisa ngenhlonipho ngoba phela bona bayikusasa lalelizwe. Phela mfowethu angithi uyabona lapha uDeuteronomy 18 verse 18 kuthiwa uNkulunkulu wathi ngiyanithumela umprofeti ezizweni nesizwe. So kulula ukuthi umuntu wakwesinye isizwe aguglishe ngaleso sizwe ukuthi ubani umprofeti wakuleso sizwe. Thina ke uNyazi noma uShembe uyena oNkulunkulu wethu. So kulula ukuthi esinye isizwe sisheshe sisithole. So uShembe akakhethi ibala labantu nje yonke iAfrika useyayimboza ngoba sibuye eCape Town, sibuye eMozambique, sibuye eSwazini futhi siyaphindela eSwazini. Silinde idate kababa la ko Menji.